njengoba uzelwe. Ngihamba ngami. Futhi uyaqala ukhala uphume emzimbeni because liyothi iqiniso libuye lithi wamuyeka uJesu eselethwe kaphi wawukhona. Hey, osiyami. Lithi izwi kaNkulunkulu isicebe saphapha amakhona naso. Hayi. Sezingekho ezibubende ngoba sikuhambisi nazo. Seyingekho imali ngoba siyifaka ayidingakali. Yes. Seyingekho ngisho into oboyigqoka moye esontweni nakho ungathukani moyigqokile yobisele la. Hey. Noma singagqoka sikufake neboxini. Yasala. Spiritually uhamba Uze. bese igqokisa umzimba wena umthathu. Umoya uhlala emzimbeni unomphefumulo. Yeah. Uma sigqokisa ingubo yenkonzo asigqokisa umoya wakho, asigqokisa umphefumulo wakho, sigqokisa inyama. Ingubo izobola nenyama ethuneni. Amagugu alelizwe asale ethuneni. Uhamba uyobhekana noNkulunkulu. Wenze njani ngondodana yami engayithumela? Wezwa ngoJesu, what have you done? What have you done? Kumiselwe wonke umuntu noma ungathi umfakazela athi inkosi yami mina mamhlangu. Yazi inkosi yami mina ngesonto lami aza likhombe futhi liphendwe kahle ulibone yazi ukuthi yazi liphendwe kahle ngempela futhi liyalihlule lami athi yazi inkosi yami yazi ngiyanizwa nje Jesu inkosi yami mina inkosi yami ngesonto lami. Lele. Athi uNkulunkulu kumiselwe wonke umuntu uzofakayo. Mawudlula kule generation angeke athi uNkulunkulu umntanami ngibonile ngicela ubuye uyolungisa lapha nalapha nalapha ubuye kumina kukhona okurongo engikubonayo hamba noma udlule kwenye indawo sithi hayikelana sesiyageza mntanami siyakugeza la ukuze uthi mawufika lapho ufika usungcwele size sihlabelele sithi mdedelena godu awugoduki. Hayi Nkosi yami. Into ongenayo uma ungasindiswanga awunayo indawo. Yes. Futhi umfundisi obeshumayela izolo inhliziyo zenu mazingakhathazeki. Hey. Kepha kholwani ngoba ekhaya lika baba kunezindlu eziningi. Uma bengenjalo bengizontshela awunayo akuyona yakho angeke uphinde ube nendlu. Awunayo. Hey. Ngoba izwi laNkulunkulu isona esokulahla nje wena ungakaqali nokuthi ufike. Uzolahla isono sokungakholwa enkosini uJesu. Yeah. Ungakawuntshontsha usukela ungakalali namuntu. Kodwa ukuthi uJesu wamnqaba kwaze kwagcina wena. Lokho nje kuyiqualification enough ukuthi uyodlala amadimoni ekhahlela akuhlephula ikhanda lilahlela phakathi ingala ilahlela pha. Usuphela ubuqale phansi ungasapheli ukhale engekho umuntu okuthulisayo. Akekho iambulance lapha inhele ayikho. Hey. Umunwe just umuntu usha kugijima iambulance uma akhipha medical aid abuye emsebenzini yini unomathemba usumunwe la uyakhona uzoba usha uphela ayikho medical care. Jesus. Hey. Into engekho forever amanzi. Jesus. Phuzo. Uzobe umlilo amalanga intuthu ikuhinga. Amalangabi ayakushisa. Amanzi awekho. Uyakhala awuthuliswa umuntu. Umama obekukhuza useleka dlala nje ku screen. Athi noMthemba mntanami kodwa kade ngangikutshela ngithi hlukana nalezi izindlela zakho. Hey. Esevela umuntu athi khuza. Uthi uzama ukumcashela avele wakushumayeza. Uthi uzama ukumcashela ngoba yizeleze. Sesothandaza. Oh Jesus. Umisela nje wonke umuntu ola noma ngathi akamfuna uJesu
kodwa kukhona ithrone azoya kuyo. Hawu Nkosi. Le throne ukhaluseza because iholiness kaNkulunkulu vele ikuhlulela. Futhi awuhluleli uthi uJesu amazwi uthi uJesu yena akahluleli umuntu kodwa amazwi awakhulumile yiwona yokuhlulela. Imapha amazwi awakhulumile uJesu. Kumark 8 la sifunde khona u36 uthi kuyomsizana umuntu. Hey Nkosi yami. Azuzizwe lento athi meqhamuka kushaya amakhwela la. Kushaya onke amakhwela ehamba ngemoto zokwebiwa. Kusha eshaya isidudla ngemoto engakaze azayithenga. Bakuthi bambiza bathi ibrazo bracho. Bembiza eye kufeni bemncoma. Ibrazo. Bethi brazo. Uke wayichecka leyathekeni. Bemkhonde bemse kufeni. Hey. Njengoba namhlanje isono lisidle mina thina ngalezi ayikhathi back ngama 1990s wawungahamba nomfana in the street. No. Namhlanje nihamba ngiyazafakazela abanye abantu abamnize nizi. Ngithi ke inhliziyo kodwa anisenamahlodo mase kudlula umama umfundisi. Hey. Bazalwane umiselo. Uzofa once. Nansi secret. Akekho umuntu la. Yabona kube uJanuary kuze uDecember ayikho umuntu ongena birthday. Ongayazi kuphela sheme ukuthi ni. Kodwa wonke umuntu. Yini wena obani wasonka kangaka? It's my birthday. Mangase ngikubuze when is your birthday? Ngoyibuza njengoba unalo usuku lokuzalwa. Ngicela ukuxoxa into ongayazi nolokufa likhona. Yeah. Njengoba uzelo ngowesifazane mihla yomuntu ozelo ngowesifazane emfishane igcwele uyaluza. Akukho ukuthula kwababi. Ushu Jehova ufungile uNkulunkulu wathi ukuthula kwababi akukho. Noma ungabhala uthi R.I.P. rest in peace. Yeah. Akukho Peace. ukuthula kwababi. Wafa uJesu ungamthathanga. Asinayo indlela enye izwi laNkulunkulu lishilo lithena khethe yakho. Because enye iye kuphileni. Enye iye kufeni. Yeah. Uthe umfundisi obeshumayela ikhona indlela ebuke kini. Emehlweni abantu. Wonke umuntu mohamba kuye kuthiwa woza. Nathi saqala kanjena. You know, yena ongabusaba omunye akakuthengele i-airtime for omunye akakwenza ikhanda. Hayibo uvela wena. Hayibo. Omunye uzobela kwenza ikhanda. Akakwenzela ikhanda lo. Hayibo. Kodwa ikhona indlela. We finance no transport. Omunye ukhokhela ukuthi akukhiphe nje. Kuloku ne BM nje emhlophe lokimini. Ukuze wena uzincome uthi yongena lo BM kufa. Uyongena ethuneni. Uyongena kufeni. Lo mtsholo leyo ndlela emtjolweni ayiye kuphileni. Hey. Iye kufeni. Oh Jesus. Noma bangakuncoma. Bakubize ngomakoti ungashadanga uziyohlala khona. Ungalotsholwanga leyo ndlela ohamba ngayo. Hey. Ayiye Oh kuphileni. Jesus. Iya ekufeni. Yo. Noma ungayincoma ukuthi wena uyakwazi ukuthatha imali yomuntu angezwe nokuthi uyithathile ehambe edolobheni. Kodwa leyo ndlela ohamba ngayo Iyekufeni. ayiye kuphileni. Hawu Nkosi. Ngenye imini uzolanda. Noma ungamthatha lo myeni womuntu uthi ngizoyithatha phi indoda yenja. Yo. Noma ungamthatha kodwa leyo ndlela ayiye kuphileni. Hey Nkosi yami. Ndlela ohamba ngayo. Mawungafa namhlanje uya straight ebhutshisweni. Yes. Uya straight ekufeni kulendlela. Buke inhle kuwe namanje uyayithanda. Uyazincoma uthi yazi mina ngahlula. Yazi mina kwashumela obaba ukukhumbi base bahamba. Hey. Ubani noma mhlangu ube ngaphenduka kuye.
Bashumayela uPastor Sitholo NJ baze bahamba. Who are you? Who you think you are? Angeke mina ngisindiswe. Mina nginosonto lami. Do you think your church is better than mine? Nginesonto lami. Noma ungalibamba lelo sonto alisiyo indlela ephileni. Indlela ephileni uJesu. Uyindlela uyiqiniso. Uphila. Asivala amehlo. Oh Jesus. Sisavala amehlo. Oh, glory to God. Kuyomsizana umuntu ukuba azuzizwe lonke. My Jesus. Azuza imali. Noma ungabribe. Wonke amathenda kuthiwa wakho. Kuyokusizana ukuzuza ingcebo. Kanti indaba yakho noJesu ayilunganga. Osiyami. Noma ungaba nemali bekhona yonke khabezwe ngawe ngoba wena osebenzayo. Ora yokusizana ukuzuzizwe lonke. Egcineni kanti awuye uphile lonke phakathi. Noma ungaba muhle kuthiwa uzime. Kaphi ayikho intombi enhle njengawe. Bonke abafana abafuna le ntombi enhle nazo zonke. Kuyosizana ukuzuzizwe lonke. Hey, Osiyami. Bese egcineni kanti awuye uphileni. Umuntu angakhipha. Oh yes. Uyokhiphani? Ngoba nefa labazali ngeke likusize. Ngoba needucation ngeke ikusize. Ngoba nobuhle ngeke busize. Nesonto ngeke likusize. uJesu kuphela oyindlela iqiniso ukuphila. Sisavala amehlo. Uma ngathiwa next week sihlangene la sizongcwaba wena. Igama lakho likhona yini encwadini yokuphila? Oh yes. Uma lingekho ungasenza isinqumo. Ngoba abanye uNkulunkulu kashumayele kanti basele lo 2 hours bebreathe. Athi nje ake enze nje just into yokugcina uJesu ayobancenga. And uJesu akamlahla umuntu uJesu ejabula. Usuke ekhala njengoba nami ngisuke ngikhala mengiyongcwaba umzali. uJesu umlahla umuntu ekhala. Naye akafuna yofa. Inkinga ngeke akwazi ukuhlala ezulwini ngoba ufile uzobola uyanuka. Nawe umngcwabile ubaba wakho umthanda. Wawungeke umhlalise ekhaya ngoba ufile ubezobola. uNkulunkulu akazokulahla ngoba ekuzonda. Uzokulahla ngoba isono siwukubola. Sikwenza ubole ngeke ukwazi ukuba compatible ezulwini. Oh yes. Ukhona namhlanje oyedwa. My God. Othi Nkosi uJesu ngizwile izwi lakho lishunayo lokuphila. Inhliziyo yami ngiyayinceka. Ngibuyelana noNkulunkulu. Jesus. Phakamisa isandla sakho. Hlamba kosithathu usibeke kule nhliziyo yakho. Oh my God. Ngiza uwe ungincede. Uncede lenhliziyo. Jesu ngiza uwe. Amu Jesu. Uwe wena. uNkulunkulu abusise khona osephakamisile ukhona omunye. Jesus. Awufulele uNkulunkulu abusise ma. Ukhona yini omunye? Awufulele phansi uthi ngiza kuwe. Umncedele enhliziyo. Hey Jesus. Owake uncenga inhliziyo yakho. Jesus. Ngiza kuwe. Awuncenge yakho. Ekufeni akukho ukuthethelelwa
Nkosi Jesu, akawuneke inhliziyo yakho. Ukhicete Jesu. uNkulunkulu akubusise, nawe mntana mabusise. Oh, glory to Jesus. Ukhona yini usalayo? Ungampeka umakhelwane ngoba uyophenduka on your funeral. Afika athi hayi ngempela kuyafika kuyahanjwa. Ngeke ngiyaphenduka nami ngomhlangu nami ngeke mamhlangu. Uma ubrazo weselele kanje, umuntu enemali kangakelele kanje ethule. Hayi brazo ufika usikhonzele phambili. Siyeza nathi lalela la yakhona. Akaye ephileni. Ngicela wonke umuntu ophakamisa isandla eze sithandaze nawe. Ah, Jesus. uJesu ngivumayo. Hallelujah. Oza sithandaze nawe. Awuzi mamhlangu. Awuzi kimi ukhona yini omunye. Awuza kuNkulunkulu. Uzothi Jesu nangu mina. Ngilizwile izwi lakho. Awukwazi ukuthi uNkulunkulu esencengile. Futhi most abantu abancengwayo uNkulunkulu usuke ayibona ikhalenda yabo ukuthi iyaphela. Oh, Jesus. Abesethi thumelani sithi hayibo iphasi kanje abantu sebehamba athi uNkulunkulu phuthumani khona umuntu iphasi ngeke limfice phuthumani nomshumayeza ukuze athi nomelashwa angakhali ngokuthi akaziswanga izwi kaNkulunkulu. Ukhona phakathi kwethu, ukhona yini omunye ungasali. Sesiyathandaza mfundisi uDlamini, yiza uzothandaza ngenxa lapha. Mhlawumbe ukhona omunye othi ngeke ma nginikele impilo yami nami. uJesu ukhona, angeke akubuze ukuthi bowenzani kodwa uzokuthethelela. Asiphakame sime ngeenyawo. Mangabikho osalayo akwe lebeyo bizwa angabikho osalayo abafuna uJesu ungayithola uhlali phansi kathi uyamdinga. Haleluya. Ungayithola usale umva, ithuba salivuliwe. Sometimes angeke usalithola leli thuba. Siyabonga laba baphambi kwethu, ukhona yini osasele? Mangabikho ozothi mhlabangcwele bebizwa, inkosi vala ayithole ezivaleleke ngaphandle.
woza ngaphambili sengiyathandazana labantu ngiyathandazana labaphambi kwethu manje ngegama likaJesu. Sondelani kancane nize ngapha mani indlela eduze kwami futhi ukushoshela ngapha. Jesus, ibandla lizophakamisa izandla phezu kwabo. Oh Jesu. Oh, glory to Jesus. Nayifaka inhlanhla ekhaya abantu abami, nayifaka inhlanhla ekhaya. Sibusiso sifikile phezu kwethu yasekhaya lakho ngenxa yakho wedwa. Oh hallelujah. Ngibona nabantwana abancane engasindiswa kangabo. Ngifunda uSunday school ingazi ukuthi ngenzani, kodwa ngamukela uJesu kuze kube namhlanje ngiyinwele mhlophe ngamthatha uJesu ngingaka. Ungasala yini uzohlala amadimoni ebusuku namhlanje? Athi amadimoni hlala wena right unje. Awukho right mawungenayo uJesu. Uyamdinga uJesu. Come forward, we are praying. Come forward, we are praying. Just run to the front. Uyamdinga uJesu. Sengiyathandaza ngegama likaJesu. Cabanga uncengera impilo yami, uncengwe nje woza ngaphambili. Sengiyathandaza. Hallelujah. Cela sisho lo mthandazo emva kwami. Thanini Nkosi uJesu. Namhlanje siyabonga ukuthi sifike kule ndawo. That is the appointment nawe. Siyabonga Nkosi uJesu ukuthi namhlanje sesikwamukelile njengenkosi nomsindisi empilweni zethu, empilweni yami. Sukela namhlanje ngiyayinikela impilo yami kuwe. Ithathe uyiphathe ngesandla sakho egameni likaJesu. Sukela namhlanje sengingumntwana wakho, ungubaba kimi, ngingumntwana mina. Ngiyabonga Jesu egameni likaJesu. Angiyathandaza Baba wethu ongcwele, siyabonga ngalabantwana bakho abezile kithi, abezile kumshumayeli, abezile Baba wethu ongcwele kuleli tende nje, kodwa bebebiswe kuwe a divine appointment ebihlelwe emazulwini. Siyabonga egameni likaJesu, siyabanikela kuwe sadla sinamandla, siyabanikela kuwe sadla sinamandla egameni likaJesu. Let your Holy Spirit embrace Baba wethu namandla wonke egameni likaJesu. Baphathe ngesandla sakho sukela kulesi sikhathi in the mighty name of Jesus. Lungise ney'nkinga kade benazo, lungise nasemakhaya abo egameni likaJesu. Siyabonga Nkosi ukuthi sebengabantwana bakho. Khona abanye abasabayo ukuza kule ndawo Baba wethu ongcwele, lithi izwi lakho onamahloni ngami, nami ngiyakuba namahloni ngaye phambi kaBaba naphambi kwengilosi. Baba siyabathandazela egameni likaJesu ukuthi lo nalowo ohlalile wesaba ngegama likaJesu, mbambe moyo ongcwele, mbambe in the name of Jesus, mbambe ngegama likaJesu. Siyabonga sekwenzekile in the mighty name of Jesus. Amen. Ela bagulayo beze ngaphambili. Ama-ushers ngicela ngisizele lapha. Abaniye lapha bomama, ama-ushers ngemuva. Bangisizele bona masinyane ngegama likaJesu. Ngicela abagulayo bonke beze phambili. Ozizwayo ukuthi nginesifo, ngifuna ukuyicaca lento. Khona omunye watshelwa nje ukuthi isifo sakhe asisalapheki. Ya, inkosi ikhona. Inkosi ikhona phakathi.